Nindlebe ngize nendaba allegedly njengoba besishilo izolo ebusuku sathi abantu abaphume beze size lapha eMaritzburg mayelana nale ndaba ecala. Ngiyathemba nonke senizwile ukuthi cha icala lizoqhubeka konke kusafavor iMK okwamanje. Sisahleka kusemnandi futhi ngendlela ukubonakala ngayo ngathi konke kuzohamba kahle. Angikuzwa mfethu? Yeah uyaphuma mabanda kodwa ukabandi. Yeah, so indaba ecala ihamba kahle nganza kwethu konke kuyathembisa ngomhla ka21 siyabuya futhi sobe sikhona la. Sobe sikhona la eMaritzburg. Konke kuzohamba kahle nganza kwethu. Njengoba vele sarojwa so kumele kucace. Umfowethu lo okuyena watshontsha amavoti ethu. Wabanjwa. Ubethu uzama ukwenza ukukirikira hayi. Kwatholakala ukuthi akho ukukirikira azobenza. Ngeke uliphike, angeke ulivume uphinde uliphike usuke walifuna. Uyabo? So kuthiwa nje na he must come and answer. So he doesn't have a choice ke ngomhla ka21 ufuneka phakathi ezo answer lapha eboxini. So nganza kwethu ke sesihlele ethembeni. Sesihlele ethembeni. Phela usebenzela uIEC lo mfethu le. Usebenzela uIEC. So sihlele ethembeni nje nganza kwethu ke. Akukho okuningi sokukhuluma kwanamhlanje ngoba vele akukho okuningi kodwa nje okuningi okuzoba khona ngomhla ka21 sibambe lapho nganza kwethu. Sisakhona thina la. So lesambe ngeviki elizayo. Sekudlula icala. Angithi sizama ngeviki elizayo nkabi yami. Shaywe nja kuvela umnini nje. Manje ikepisi lakho lafana nelami. Awulona ithwini lami hey uyazi umaduze nawe uyabona umuntu kanje. Manje ikepisi lakho kwenzakaleni mfethu? Umshaywe nja kuvela umnini. Uthengenile licha kahle wo. Umshaywe nja kuvela umnini. Uthengenile likepisi. Umshaywe nja kuvela. Shana kuvela umnini nje. Ikepisi Ganza wethu niyalwazi udaba. Sifike sahamba phambili lapha enkantolo. Yabona mfana boyeka intshebe. Cha niyalwazi udaba. Gqilaza yaphuma ngo1. 3-0. Awu sesiwinile njalo? Yeah, 3-0.